ukhuluma nalowo amgcobile nomgcotshwa wakhe. Umgcotshwa akhulume nabantu bakhe. Kodwa kuyenzeka ukuthi kube khona abantu abadawutha nabangaboni kahle sowukhuluma wena, abafanayo nalenkosi leli embhedeni ekhohliwe ngoNkulunkulu wayo, efuna ukuthi bohamba abantu bayobuza ukuthi ngaphila na, kodwa uNkulunkulu wezwelayo ukhona. Bakhona abantu abasuke bangawuthembi umlomo wenkosi, ishwa-ke phezu kwalapho ichilo futhi esingekahle ngalo, ngoba uma uNkulunkulu esibhekise enkosini amehlo ethu wonke abheka kuyona. Kungako nathi sila, asizanga la ngoba size enkosini yaseSwatini, size la ngoba size enkosini uNkulunkulu asinikeze yona. Uma bekungenjalo bekungeke kulahleke yonke imibuso ya-Afrika kume lo mbuso. Uma bekungenjalo abantu mabethinda uNkulunkulu munye